mani bazobuya naye lo muntu. Cha ngiyangena ngaphakathi. Ngifuna ukumbheka ngqo enhlanzini zamehlo. Ngiyakuzwa Nkosi yami. Kodwa kunomngozi lapha yekela labantu bazobuya nabeze la. Hey, wemandla akhe. UJinaro owami. No, ungamthola kuqala umenza lutho. Until ngifika mina, the kill shot is mine. Angenzeli umuntu, ngenzela indodana yami uThiyo. Ngiyakuzwa Nkosi yami. Kodwa yekela labantu behle naye beze la. Khula! Wenze lento engithi yenze. The kill shot is mine. Uyangizwa? Wabese. Uyangizwa nawe Ndlovu?